Hallelujah. Every praise is to our God. Ngempela lonke udumo, yonke indumiso ayekuyena ngoba yena uNkulunkulu ungumsindisi wethu, ungumelaphi wethu, ungumhlengi wethu. Akusho mina, kusho Hezekiah kaWalker. Njengoba sizamukela siyinqaka ngazo zombili, sinobaba uKhoza siyinqaka lapha kuDaviola, the weekend boyfriend, the weekend husband obenza into yakhe. Usendleleni manje ubhekisa amabombo lapha eCynic Waterloo, ufisa kumbona qhubeke naye usuku edlala ezothanda impela, mlandele khona. Mina nobaba uKhoza sizohlala nawe nenkosi yothando, ewuthando, uNkulunkulu uthando. Suka manje kuze kulamule kona ihora lesithupha. Sawubona mlaleli wohlelo iVuma 103, the adult radio for the young at heart. Mina nomkhathini njengoba sengishilo sihleli nawe kuze kulamule lona ihora lesikhombisa. Uhlelo iSound Doctrine Hub, umsakazo iwona iVuma 103. Mkhathini sawubona mfowethu. Sibingelela mfundisi, siyidumisa impela inkosi. Kufanele ukubonga ngomusa wayo nothando nokubele nesineke siphatha ngayo. Siyambonga kakhulu ukuthi sinike ithuba lokuba khona sokhuluma izwi lakhe, sozwa izwi lakhe. Usasinike enye chance yokusizakala, yokuphenduka ezonweni zethu, yokusindiswa ukuze kugcine kukuhle ngeimpilo zethu. Ubaba besikhonza namuhla lapha enkonzweni uthinte wona lawo mazwi ukuthi ngempela usasinikeza ichance ngoba phela kuyena lokhu mina nawe kusuku olulodwa, kuyena iminyaka eyinkulungwane kuyena usuku olulodwa henzela kona ukuthi usasinikeze ichance yokuthi siphenduke impela. Sila emsakazweni mina nawe umkhathini ukuzosetshenziswa uyena ukuthi kulabo abangaphendukile kuseseyilona ithuba lona leli lokuthi wonke umuntu asindiswe. Sikhonze kahle kakhulu thina lapha eSDF Sound Doctrine Fellowship lapha eMontclair masenqenqetheleni idolo umkhathini. Sibonge kibo bonke abalaleli, inqwaba yabalaleli abalalela lo msakazo bezivakashele namhlanje. Ngixolisa angifisi nokubala ukuthi ubani nobani sebaningi kakhulu umkhathini, kepha bayazi ngizwile futhi ukuthi bakhona abanye abakade bevakashile bemenye umunye khona lapha, kepha ngenxa yesimo bafike inkonzo sizophela, nanoma singababonanga kodwa bakhona bababonile kwafika nasendlebeni zami. Siyabonga kakhulu kona lokho mkhathini ukuthi abalaleli bamthanda uNkulunkulu bezwa ngaye la emsakazweni, bafisa nokuze inkonzweni baze bambone beze nangobuningi. I mean every weekend mkhathini, every Sunday without fail kunabalaleli balomsakazo. Siyathanda ukudlulisa ukubonga lo mkhathini because we don't take it for granted. Siyabonga kakhulu. Kuhamba njani, nikhonze njani namuhla mkhathini? Kahle kakhulu nathi mfundisi, ngibakhumbuza abalaleli iSDF ihlanganela e191 Wood Road lapha eMontclair opposite imall. Thina sise Pinetown eKhanyan Baptist lapha number 8 Harvey Road. Njalo ngesonto 11 ekseni kuya ku1 neSDF iso leso sikhathi zisuke zikhona inkonzo. Kuba mnandi mfundisi. Mabalela ngazo basobethi siyayishola nje kodwa kumnandi ukubona abantu abafika enkonzweni bethi bayasizakala mabekuzwa ushumayela emsakazweni. Iyakha leyo nto, iyaqhuquzela, iwona petrol owenza silokho esiqhubekile kanje ngoba siyambona uNkulunkulu esiza impilo zabantu ngezwi lakhe esebenzisa nje le yethu mzamo. Siyabonga kakhulu. Nayo iCrossroads Community of Christ mkhathini khona lapha e191 Wood Road ehlanganisa zonke inhlanga, mhlambe ke laba abathanda ukukhonza ngesingisi nabo kanjalo. Umehluko omkhulu nje kakhulu lapha mkhathini indlela nje yomculo, kodwa okunye nokunye kuyafana nokuthi ke la sinabelungu amandiya amakhaladi nawo yonke inhlobo yomuntu uNkulunkulu nabantu
bavela ko-Congo, Malawi and all of that abangasazi isiZulu. Kuba kuhleke emkhathini uma ni umndeni kaNkulunkulu nihlangene niyinhlanga ezahlukahlukene, isinikeza nje i-taste yokuthi into eternity sizobe sinjani sonke, kungenamZulu, kungenamGreek, kungenani, sihlangane siyizizwe zonke, sizizwa siwumndeni owodwa. A community kaKristu nje e-radiator i-character kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ubani. Yes. Kathini asithathe leli thuba-ke sibonga sanda kuvula umsakazo wakhe again, Sound Doctrine Hub, uhlelo kulona umsakazo iVuma 103 live studio. Nginomkhathini, mina ngudidingwa kaNkosi kwi-technical team yethu, sindimeno Anele Kamhlongo ohamba solo namuhla. Team yakhe engihamba nayo namuhla isabambeke kwezinye inhlelo, kepha siyabonga konke kube khona umkhathini. Kule sonto elidlule ngiye ngathembisa uPastor B Ndlovu uGatsheni uboya benyathi lapha phansi le kwaCimba eKetoriji inqanawe, ithe abantu basindiswa noma bamukela uJesu sebezofa bengamsebenzelanga uKristu. Yavela kabili kathathu kubalalela abashayeli last week lento. Ngiyafisa ngishile last week ukuthi ngiyafisa siqale ngayo umkhathini namuhla ukukhuluma ngayo lento yemisebenzi. Ngiyazi ukuthi njengesizwe simnyama sibeka i-emphasis kakhulu ekumsebenzeleni uNkulunkulu, okungeyona into wrong, ngoba lapha encwadini yabase-Efesu uKristu uNkulunkulu yasho ukuthi siwumsebenzi wezandla zikaNkulunkulu, sakhiwe kuKristu, sakhela imisebenzi emihle uNkulunkulu ayibeke emaphakadeni. So iyadingeka imisebenzi, kepha ngiyafisa ukuthi lento siyibeke into perspective. Ngiyacabanga ukuthi last week sizamile kupha ngendlela ivela ngayo kaningi, kwangathi uma ungasebenzanga noma ungasebenzi awuzusindiswa. Ngiyafisa-ke sibeke lento yemisebenzi into perspective, siyibone ukuthi ifitha kuphi, ayifithi kuphi, ibaluleke kangakanani, futhi kubaluleke kangakanani ukuthi umuntu methu usindisiwe kube neqhaza lemisebenzi alibambayo emzimbeni kaKristu as a whole. Kepha ngiyafisa-ke ukuthi sikhulume ngalowo emva kokukhuleka emkhathini. Ngenjwayelo asicele wena mfethu usibongele, usicelele nasenkosini. Siyakubonga Baba ngomusa wakho ukuthi uzivulela umnyango wokwazi ukungena embusweni wakho, sibabi sinjalo singafanelekile. Siyakhuleka Nkosi kwisihloko senamhlanje, baningi abantu abahleze emasontweni kodwa abangeke bangene embusweni wakho, abangakaze baphenduke ezonweni zabo basindiswe, abasathembele emsebenzini emihle bona bayenzayo, bathembele kuyona imithetho yamasonto le nemigwaqo nqubo abayifica yenziwe emasontweni, bayigcina yonke bese beba nethemba lokuthi ngenxa yokwenza kahle kwabo ngokwama-standards abantu wena uzobamukela. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi sisakhuluma izwi lakho bavula amehlo, bayibone besengozini ngempela uma bengathembele ekufeni nasekuvukeni kukaJesu Kristu kuphela ukuze kube indlela yokwamukeleka kuwena. Ngikhulekela Nkosi ukuthi ubasindise noma sekuyiminyaka eminingi abanye bahlala emasontweni baze baba nanezikhundla abantu abakuzona kodwa bengakwazi wena, njengoNicodemus benze bazalwe kabusha Nkosi, ubasondeze kuwena. Sizeke sikhulume ngokuhlakanipha nangendlela ozokwazi ukuyisebenzisa wena ukuhlenga abantu ezonweni zabo. Sikhulekela lezi zinto egameni likaJesu, amen. Amen, amen. Ngiyafisa-ke mkhathini ukuthi uma siyibheka lento nasemkhulekweni wakho uyithintile, ike yathintwa umsindazwe lapha eShowe, uba uMdletshe ukhulumile kakhulu ngayo kulesonto elidlule ukuthi kunabantu abangasindisiwe. In fact asisho nje bekhuluma ngomuntu amaziyo, ukuthi kunomuntu ongasindisiwe ozalwe ekhaya nje ubaba emfundisi or whatever,
wasethatha over akasindisiwe lo muntu nabantu bayasindiswa bayakholwa and all of that. Now enye yezinto lemkhathini ehambisana nayo lento esikhuluma ngayo yemisebenzi. And ngizothi mase sikhuluma ngale kaBaba uMdletshe ngiyafisa ukuthi silethe le distinction yokuthi umuntu akasindiswa omunye umuntu, usindiswa umoya ingcwele, izwi melishunyayelwa. Now enye into ekumele si-interrogate kulento ekhulunye uBaba uMdletshe noma umsindazwe ile yokuthi ingabe sinesiqiniseko esingakanani ukuthi abantu bayasindiswa ngey'ntshumayelo zalo owumfundisi ongasindisiwe. Akasindisiwe ngoba uqinisa inhliziyo yakhe noma akasindisiwe ngoba enga-understand insindiso ngokwezwi likaNkulunkulu. So nalaba bonke laba abantu abaholayo abathi bayazinikela ebandleni bayasindiswa, babambe into engekho mkhathini, bazofa nepassion ukuthi baye ezulwini kanti insindiso abayazi. Baningi abantu abanjalo mkhathini amabandla agcwele kanje, abantu abangasindisiwe bona becabanga ukuthi basindisiwe. Ezinye zezinto lezi engifisa sikhulume ngazo, babhizi bayasebenza, uyasebenza lo mama noma lo baba oshumayelayo, nalaba abashumayezayo bayinqake lento yakhe engekho, basebenze nabo, bayaworshipa, bayaseva, kune-benevolence la ekhaya, babela abampofu, benza imisebenzi emihle kumele yenziwe abantu abasindisiwe, okusalayo ukuthi abasindisiwe. Ebese siyabuya-ke mkhathini sithi uNkulunkulu kuyena uyayamukela le misebenzi yabantu ebukeka imihle phambi kwethu, nabo ey'nhliziyweni zabo bacabanga ukuthi benza imisebenzi emihle, kanti le misebenzi ibekelwe laba abakhelwe kuKristu abawumsebenzi wezandla zikaNkulunkulu. Ngiyafisa ukuthi konke lokho siku-unpack, kodwa siku-unpacka ngakunye mkhathini as we go on. Now ukuba umzalwane, to be born again mkhathini, it's synonymous nokuba ilunga lomzimba. Now uma uyilunga lomzimba kusho ukuthi awukwazi ukuthi usindisiwe uhlala ekhaya uthi uJesu sekhaya, umzimba kaKristu uhlanganyela ndawana thizeni, ungazi uhlanganyela nabo wena ngezizathu mhlambe izwakalayo ukuthi kuyakhulunywa emabandleni, kuyaxatshana kwenzani, wena uzikhonzela uJesu usindisiwe and all of that. So ukuba umzalwane, you must be a member of a local church. Kumele, it's synonymous nokuba kwi-local church. And ma kwi-local church mkhathini, awukwazi ukuba kwi-local church kungekho okwenzayo ebandleni. Masifunda incwadi yabaseKorinte bokuqala uverse 14, uyayiphindaphinda umpostoli Paul uthi uma sihlangana siba ndawonye, it's to edify, ukwakha, ukukhulisa, ukuqinisa, ukusimamisa ibandla. Uliphinda kaningi leyo. So likhula kanjani ibandla? Ila ngiyakhona mkhathini. Likhula kanjani ibandla uma amalunga omzimba angacontribute la emzimbeni? And mangikhuluma nge-contribution, angikhulumi nge-contribution yemali mkhathini. I'm far bit from it. Angikhulumi ngemali, ngikhuluma ngemsebenzi emzimbeni kaKristu. Ngiyaye ngibe harsh sometimes mkhathini lapha enkonzweni ngithi uma umzalwane ungasevi, uyiparasite, uzomunca igazi like ebandleni, uzondle wena, ukhuluphale, kanti la sihlanganyele ndawonye ukuze sakhane. Whether ngabe uyakhuleka, whether ngabe wenzani, lento mkhathini yemsebenzi sisuke sihlanganise nesikhundla, ukuthi mina ngishaya insimbi, mina ngiyi-worship leader, mina ngumfundisi, mina ngudikeni, mina ngu-Sunday school teacher, sihlanganisa neyikhundla lento. Kanti uNkulunkulu omnye nomunye umuntu ozelwe kuKristu, uNkulunkulu umnikezile imisebenzi. Eminye yale misebenzi ayinazikhundla, kepha imisebenzi ebekelwe
wonke umuntu osindisiwe. Unpack njalo umkhathini. So ngiyafisa ukuthi sikubuke all of that, because kubaluleke kakhulu ukuthi siqonde ukuthi ivangeli nensindiso kuyini. Asisindiselwanga for selfish reason ukuthi siye ezulwini. Sisindiselwe ukuthi sisetshenziswe ukuveza uNkulunkulu nothando likaNkulunkulu. Angeke ukuvezeke konke lokho uthulile. Okwesibili, lena msebenzi esibekele yona iyasilekelela kakhulu ohambeni lethu lokukholwa, nasekukhuleni ekumazini uNkulunkulu, ekumthandeni uNkulunkulu, ekuthandeni izwi likaNkulunkulu, nasekuthandeni abantwana bakaNkulunkulu. Nathi ngokwenze njalo uNkulunkulu asebenzise lelo thuba to transform us into the likeness kaKristu on an everyday basis. Nina-ke ngoba nikhuluma isingisi esikhulu se-theology nizothi kwi-sanctification process yakho. Kepha angibeke lapho umkhathini, asi-unpack-e sizwe ukuthi sithini umkhathini. Asiqale nje ngokuthi ingabe imisebenzi noma ngabe mihle kangakanani iyamsindisa umuntu yena. AbaseGalatia chapter 2 verse 15 uthi uPaul, thina esingabaJuda ngokwemvelo singezizo izoni zabezizwe, sazi ukuthi umuntu akalungisiswa ngemisebenzi yomthetho, kodwa ngokukholwa kuphela kuJesu Kristu. Nathi sikholwa kuJesu Kristu kuba silungisiswe ngokukholwa kuKristu, hayi ngemisebenzi yomthetho, ngokuba ngemisebenzi yomthetho akukho umuntu uyakulungisiswa. Bakhona abantu abanethemba lokulungisiswa. Ukulungisiswa ukuthi uNkulunkulu njengejaji athi wena u-innocent, awunacala, ngakho ungangena ezulwini. Ngoba ezulwini ngena aba-perfect abangenacala. Khona-ke abantu abanethemba lokuthi ngokwenza imisebenzi emihle bayokwazi ukucima le mibi abayenzile, bese uNkulunkulu eyabamukela athi ngenani ezulwini nina ninacala ngoba yayimningi emihle kunemibi. Uthi uPaul akwenzeki lokho, and notice la akwenzeki even noma ugcina le eyayiyalo uNkulunkulu. Paul mayikhuluma ngomthetho akakhulumi nje ngomthetho abantu ababezakhele wona njengemithetho yamabandla, ama-uniform, iminikelo, ukuthi kuziwanini la esontweni, kwenziwa njani uma umama uma ubaba kanjalo. uPaul ukhuluma ngeTestament elidala ukuthi noma lalivele kuNkulunkulu kodwa wawungeke wamukeleke enkosini ngoba uthi uyaligcina, ngoba akekho wayekwazi ukuligcina ngokuphelele. Makuthiwa ithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngomoya wakho wonke, ngengqondo yakho yonke, sonke siyafeyila ngoba sibuye singakwazi ukwenza lokho. Bese-ke singakwazi ukulungisiswa ngalokho, the only way umuntu azokwamukeleka kuNkulunkulu ukukholwa uKristu Jesu, ngoba yena wayifela izono zethu, wakufela ukwahluleka kwethu okwenza sixolelwe, bese siyalungisiswa, bese siyamukele uNkulunkulu asamukele ngenxa yokuxolelwa kwethu izono, hayi ngenxa ukuthi si-achievile. Ngakho kubalekile lokho. Abaningi bayageja umuntu ajoyina ibandla bese egcina imiyalo ayifice ebandleni, kodwa kakaze ayibone njengesoni, athembele kuJesu. Uma umbuzo uthi umzalwana usho njengoba uthi uzongena ezulwini, uNkulunkulu uzokwamukela ngobani? Avela kubalele lezi izinto azenzayo yena, bese uyabona ukuthi udidekile, akakalizwe ivangeli. Abasindiswa ngempela abathembele ezintweni ezinhle abazenzayo, noma ingabe beyiyalwe uNkulunkulu, bathembele kuKristu owafela izono zabo. Ngiyafisa mkhathini ukuthi ngithi ukuyilandelela le ikakhulukazi ngoba ikhuluma ngomthetho and ukhuluma ngamabandla noma ngebandla laseGalatia. Ezinye zezinto umpostoli uPaul bezi-addressa khona la eGalatia ilento yomthetho mkhathini. Now ngiyangithanda mina mkhathini ukuthi sibe practical ukuze umlaleli understand ukuthi le imfundiso akuzona nje imfundiso zeyigameko bezenzeke eBhayibhelini, zisekhona la namuhla. Kunamabandla namuhla mkhathini noma siwabize ngamabandla ngoba bayibiza ngamabandla.
kunamabandla mkhathini asa emphasize udaba lomthetho kakhulu. Ngiyafisa ukuthi later on sikhulume lento yomthetho. Asa emphasize umthetho kakhulu ukuthi awukwazi ukuthi umntwana kaNkulunkulu ungasokile, because uNkulunkulu wathi bonke emthethweni kaMose ababa sesivumelaneni sa naye uNkulunkulu kumele basoke. Kunamabandla athi uma ungumntwana kaNkulunkulu beNkulunkulu fanele ufane nama-Nazarites, ungaphuca ekhanda, kungahlali razor kuwena and all of that. Zonke lezi zinto mkhathini izinto zomthetho ezisezwini likaNkulunkulu. Nakuke la ngithi siyakhona ungazenza zonke lezi zinto ngokwezwi likaNkulunkulu uye esihogweni ungamboni uNkulunkulu uzenza. Ngicabanga ukuthi inkinga enkulu ifika la mkhathini ukuthi singaqondi inhloso yomthetho, ukuthi umthetho ubuyipicture noma uyimirror yaloko uNkulunkulu bekasikhombisa kona okuthola ukufezakala konke kuKristu. Ngikusho lokho mkhathini because babambelele kulawo mabandla into abayifundisayo kulawo mabandla, okubuhlungu ukuthi bakhombe ezwini ngokungaqondi bese bawugcina esihogweni ngaleyo ndlela leyo mkhathini. Kusho izwo asilekelele lapho. Isibonelo salento esho umfundisi ku Philippians chapter 3, uPaul ukhuluma ngeyakhe experience. Ufika athi ku verse 2, xwayani izinja, nixwaye izisebenzi ezimbi, nixwaye nabayisika imizimba. Ukhuluma ngalabo babethu ukuze umuntu asindiswe kumele aqale asoke agcinele yamthetho uMose ayikhuluma uthi izinja lezo izisebenzi ezimbi, baxwaye nabanjalo. Nixwaye na umuntu othi ukuze usindiswe abese kunika ilist yemthetho, akunika ilist yama-uniform nani. Uthi verse 3, ngokuba singabasokile thina sikhonza ngomoya kaNkulunkulu, siyigqaja kuKristu Jesu, hayi ngemsebenzi yethu. Asilibekile ithemba lethu enyameni. Nakuba ebengingathembele enyameni uma kukhona ocabanga ukuthi unezizathu zokwethembela enyameni, mina ngineziningi izathu, kusho uPaul. Ngasokwa ngosuku lwesishiyagalombili ngowohlanga lika-Israyeli owesizwana sikaBenjamini, umHebheru wamaHebheru. Ngokomthetho ngiyumfarisi. Uthi verse 6, ubeshisekela ezingela ibandla ngokokulunga okusemthethweni umuntu ongasoleki, egcina yonke le yamthetho yabafarisi. Athi verse 7, kepha lokho kwakuyinzuzo kimi, ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Yebo impela ngikushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami, engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngikushaya izibi, kuwurabishi, into yokulahlwa nje yonke le yamsebenzi engangiyigcina ukuze ngizuze uKristu, ngifunyane kuye ngingenakho ukulunga okungokomthetho, kodwa lokho okuvela ngokukholwa nguKristu, ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa. Baningi abantu abanelist njengoPaul ayengakwazi ukuyethemba uPaul. If khona umuntu ocathu nezinto azenza angayithemba, uPaul wayenazo ziningi, ewathika wonke amabhokisi. Uthi makuya ngokugcina imithetho yabafarisi nemithetho amaJuda ayiseyakhile ethi iSamari yezwi likaNkulunkulu iTestament elidala, wayewathika wonke amabhokisi engasoleki. Kodwa yonke leyo nto yayifana nezibi, yayifana njengento yokushanela uyofaka emgqonyweni lahle ngoba ayimsiza umuntu. Akekho umuntu okwazi ukugcina umthetho kaNkulunkulu aphelele, ashaya istandard sobungcwele esingamenza amukeleke ezulwini. Ngakho sonke sidinga ukuza kuJesu siguqe ngamadolo, sithi sixolele Nkosi thina zoni. Iyona ndlela kuphela leyo yokuthi umuntu asindiswe, ngokuza kuJesu eyibona ukuthi uyisoni, ngoba uJesu wakukhokhela ukuba isoni kwakho, uyakwazi ukuthi akuxolele bese uyamukeleka kuNkulunkulu. Ngiyafisa mkhathini izwi likaNkulunkulu lithi uJesu is the end yomthetho and the beginner yesikhathi somusa. Uyi-transition evala ngapha evula ngapha. Incwadi yabaseHebheru mkhathini chapter 6 chapter 7 chapter 8 kuyaphinda phinda ukuthi uNkulunkulu
wawunikeza lemthetho lemiyalelo. For argument's sake asithi imiyalelo eyishumi because ile abantu abaningi abayigcinayo, kodwa yonke imiyalelo yomthetho kaMose the Old Testament njengoba silazi namuhla wayinikeza lemthetho. So there's nothing wrong ngomthetho mkhathini, kepha umbhalo wencwadi yabaseHebheru uthi uNkulunkulu wathola ifault ngomuntu ngoba umuntu uyahluleka ukuyigcina yonke imithetho nemiyalelo kaNkulunkulu. Now uma ungayigcini yonke imithetho nemiyalelo kaNkulunkulu, you fall short. Iyo lento lesithi you miss the mark, uwele sonweni ngobe awuthola u10 out of 10. So uNkulunkulu ngoba ebona okurong ngumuntu, kuwumuntu ohluleka ukugcina umthetho, ngenxa yokuthi umuntu uhluleka ukugcina yonke imithetho, so wenza imithetho ibe useless and obsolete, angazike njengento engenamsebenzi. Akusho ukuthi umthetho awunamsebenzi, but ngoba umuntu uyahluleka ukugcina kangathi akunamthetho. Angisho njengabanye bethu mkhathini, angazi noma nami ngiyazibala lapha. Emgwaqeni yethu kuthiwa kushayela 120 kilometers an hour ku-freeway, ebese ku-urban area kushayelwa u60 kilometers an hour. Thina lamkhathini sihamba ku-160, 180, 200. Ku-urban areas hamba 80, 100, 120, la kufanele sihambe u60 khona. Ukhona umthetho, futhi umthetho ulungile, kepha ngobe asugcini kuba kangathi kukwampunze edlemini umthetho awukho la ekhaya. It's a banana republic because sizenzela umathanda noma umthetho ukhona, bese umthetho ubukeka ngathi useless, awusiyinto engenamsebenzi. Ileso sithombe uNkulunkulu akhuluma ngaso. So uma namuhla sizogcizelela imithetho noma umthetho, abantu bazoya esihogweni benentshisakalo lokho beyigcina lemthetho kanti bayahluleka ukuyigcwalisa imithetho to the fullest. Leyo mthetho mkhathini iphinde ikhulume nangemsebenzi. Asithi ukunaba-ke kakhulu kabanzana kuloko mkhathini, ekakhulukazi uma kuyimithetho abantu abazakhele yona, ngoba kungcono nale uPaul akhuluma ngayo ngoba iyayivele kuNkulunkulu. Khona nje imithetho yakhiwa amabandla abantu abayigcinayo. Lento esho umfundisi kuRomans 3 uPaul uyibeka kanje kuverse 20 uthi ngokuba akukho umuntu oyakulungisiswa ngemisebenzi yomthetho phambi kwakhe. Ngenxa yomthetho kwabakhona ukwazi isono. Usuyazi ukuthi njengoba uhamba ngo-140 nje usuyisaphula mthetho, umthetho ukhona lokho khona uzobona wena ukuthi uyisoni. Kepha manje ukulunga kukaNkulunkulu kubonakalisiwe ngaphandle komthetho, kufakazelwa ngumthetho nabaprofeti. Ukulunga kukaNkulunkulu okuvela ngokukholwa nguJesu Kristu kubo bonke abakholwayo, ngokuba akukho mehluko, ngokuba bonke bonile basilelwe inkazimulo kaNkulunkulu, balungisisiwe ngesihle ngomusa wakhe ngokuhlengwa okuJesu Kristu. Sonke siyageja, ngenze kube good kwezinye izinto kodwa kukhona izinto ezikwahlulayo. Akekho noyedwa ofikayo kwinkazimulo kaNkulunkulu kwi-standard sobungcwele uNkulunkulu asibekile. uJesu kuphela owawugcina umthetho ngokuphela. Sonke thina abanye siyahluleka. Ngakho songena kanjani pho ezulwini? Ngoba ezulwini kungena abantu abaperfect. Uthi-ke uverse 24, siyalungisiswa, kuthiwa si-perfect, kuthiwa sinacala, we are declared innocent, not guilty. Ngenxa yesihle siphiwa mahala indaba yokulunga. Akusikhona kwethu, akusithina esikwazi ukugcina umthetho bese uNkulunkulu ayi very good wena ungangena. Kodwa sonke siyahluleka, kodwa ngesihle ngomusa sinika into esingayideserve, athi ukuhlengwa okuKristu Jesu. uJesu ubeka phansi impilo yakhe, athathe izono zethu ayifele esiphambanweni, bese sinikeza ukulunga kwakho kuphelele. Bese ethi uNkulunkulu, wena-ke okholwa uJesu, ngibala ukulunga kukaJesu kuwena, ngene embusweni wami sengathi awunacala, hayi ngoba ungenalo icala kodwa ngenxa kaJesu. Ngakho kubalekile bazalwane ukuthi ubheke ukuthi ithemba lakho likuphi. Ingabe uthembe imisebenzi ocabanga ukuthi kwenza wamukeleke uNkulunkulu, noma uthembe ukufa kwendodana yakhe
okuyikhona okukhokhela izono zakho bese uNkulunkulu uyakwamukela. Kunalecule emgcobeni kakhulu elithi izulu liyasetshenzelwa. Bathi halala izulu liyasetshenzelwa. Ilezi lemsebenzi umkhathini abayiduduza ngayo abantu ukuthi ubesebenza. Ma umfundisi bangcwabe ebhokisini lakho mabangangcwabanga ngokhololo wakho nezimpulampula bazibeka phezu kwebhokisi. Umama wesambatho bathatha isambatho sakho basibeke phezu kwebhokisi bese bacula lelo culo ukuthi izulu liyasetshenzelwa. Nayi into ebuhlungu umkhathini esithola lapha encwadini kaIsaya 64 uverse 6 othi yonke lemsebenzi emihle esithi izulu liyasebenzela yonke lemsebenzi emihle elungileyo phambi kwaNkulunkulu izidwedwe izingubo ezingcolile. Now lelo gama noma lamagama athi idwedwe noma ingubo ezingcolile isho le idwedwe umkhathini eyisetshenziswa omama mabasesikhathini eseyingcolile uthi uNkulunkulu lokhu wena oyigcaja ngako ukuthi imisebenzi emihle therefore ngale msebenzi yami kumele uNkulunkulu uthi ziyanginukela lento zakho idwedwe ingcolile. Kuthini lokho umkhathini kithina esibeka ithemba kakhulu emsebenzini? Isho lento uJesu ayisho kuNicodemus ukuthi indoda kuzofanele uzalwe kabusha. Esho uNicodemus umfarisi egcina imithetho babegcina bathayide baze bathayide ngisho ipayisi ezincanyana behlukanisa yonke into bezakhele inqwaba yeyabi imithetho ababethi bayigcina. uNicodemus umholi phakathi kwabo kuJohn chapter 3 uyanyonyobuza kuJesu uthi mayifika kuJesu uthi uJesu kuverse 3 ngiqinisile ngithi kuwe umuntu engazalwa kabusha ngeke awubone umbuso kaNkulunkulu. Esho indoda igqoka ukhololo inesikhundla ebandleni iyumholi wabantu inenqwaba yemsebenzi ecathi yona izoyisiza. Uthi uJesu kuzomela uzalwe kabusha Nicodemus kuzomele uyeke ukuba ilento iyona ube yenye into. Kuverse 4 Nicodemus uthi asibambe lamkhathini ngiyafisa sikhulume ngale Nicodemus singayijayi nanga umlaleli kade efuna ungena asikwamukele emoyeni sawubona. Ukhona baba uNkosi siyabingelela egameni likaJesu. Mfowami nongathi bengazi ukuthi wena. Nkosi yami sajabula ngomhla ka28. Baba umyeni. Baba nginamavesi ke la engicabanga ukuthi le ndaba enikhuluma ngayo namhlanje azokwazi ukuthi even nakumlaleli womsakazo ivuma FM South Doctrine Hub ahlale kahle ngoba kumele kuvele kucacobala baba ukuthi izulu kaNkulunkulu lelo sesingene ngemsebenzi yethu baba emihle. Ngaphandle ukusho ngoba mawuthe ibheka imithetho yonke bekiwe if I'm not mistaken le mithetho masuyibheka kahle 613 uma ubhekisisa kahle vele singabantu mesigcina imithetho sizohluleka vele ngoba njengoba badwenze example ngokuthi uma kudriver emgwaqeni kushiwo ukuthi nihamba ngespeed esingaka umuntu mbone esedriver ngespeed esingabekwanga futhi umthetho ongasishongo. Angiyema uzini-ke baba kuze ngivezele ukuthi abantu abangayitsheli ukuthi ngoba bathi bona hayi thina senza into ey'thile ebandleni yebo kuhle khona ukusebenza ngoba phela vele kumele somsebenzele uNkulunkulu kodwa asingayi ngale nto leyo ukuthi hayi ngoba mina vele nasemphakathini nginikelela abampofu ngenza yonke into nje hayi so what vele ngizongena izulu nemisebenzi yami. Naye-ke indaba la ikhona asiyigijime ngamavesi ambalwa-ke le ndaba. uMatthew chapter 19 uverse 30 buka-ke baba-ke ukuthi-ke izwi kaNkulunkulu linamandla angakanani. Kepha abaningi abokuqala bayakuba ngobokugcina nabokugcina babe ngabokuqala. Omunye umuntu uzoyibuza ithini le scripture ithini le ncwadi. Kunomuntu ongasindiswa amandla kusele 30 minutes uJesu abuye njengoba mhlawumbe ku7 manje uJesu uyabuya mhlawumbe ngo7:15 avuma isono athethelele lowo muntu uyongena izulu
kodwa ayikho imisebenzi esizoyikhomba ukuthi uyenzile. Into ayenzile nje ukuvuma ngomlomo, wakholwa ngenhliziyo, wafika uJesu after 30 minutes wazolanda ibandla, lo muntu uyolingeniso. Bese kuthi babe besitshela ukuthi thina esesikholwe mhlawumbe for more than 30 years sitshela ukuthi ngenxa yemisebenzi yethu vele showcase noma singadebesele ekukholweni noma sesingenza kanjani ekukholweni vele sesimisebenze noNkulunkulu. Lisho njalo-ke leli bese kufika lapha kwabaseGalatia baba uverse 21 uchapter 2. Ngiyayithanda-ke le. Uthi uPaul, angiwenzi ize umusa kaNkulunkulu, ngokuba uma ukulunga uya ngomthetho khona uKristu wafelile. Bazalwane, iBhayibheli kuphi elishoda ngakho. Uthi uPaul uma ukulunga uya ngomthetho-ke, uma futhi ukulunga manje kumele sigcine imithetho. Futhi le uKristu wafelile besikholelwa ini-ke pho. Yini pho ukuthi sisindisiwe siyakholwa egameni likaJesu uma kuwukuthi kumele sigcine imithetho? Ngoba phela futhi uJesu wafelile. Bese lithi Izenzo chapter 4 verse 12, ayikho insindiso ngomunye, ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimele ukusindiswa ngalo. Babamdedela abanye amaHubo 103 ngifuna ukuveza leyo ukuthi ngampela uNkulunkulu ubusiphethe ngokwemisebenzi yethu, noma kube usiphethe ngokuthi sikholwa kanjani noma simkhonza kanjani. Hayi shuthi baba ngeke sikubonise. Lalela-ke ngishiswa yilokho. Incwadi yamaHubo 103 uverse 8 uthi uJehova unobubele nesihawu, wephuza ukuthukuthela kuvama umusa. Ngifuna sibambelele lithi kuvama umusa. Bese kuverse 9 akakhethi njalo akagcina intukuthelo yakhe kuze kube phakade. Athi uverse 10 sengivala, akasiphathi njengokufanele izono zethu, akasivuzi njengokwamacala ethu. Uma ngampela singaya ngalokho sithi hayi vele, hayi ngoba imithetho ithi shuli vele izulu soningena, akuhambi kanjalo. Izulu liyongena umuntu oyokwenza imisebenzi uNkulunkulu ayishilo kuyena, alungisise ukukholwa inkosi uJesu Kristu kuphela. Amen. Amen mfokamini. Amen wami namuhla mkhulu kakhulu ukuthi inetwork yakho yinhle impela. Nawe emlaleli ungenza njalo njengomyeni lapha ku 086 1010 300 086 1010 300 noma uthumele voice note ne text message yakho lapha ku WhatsApp page yethu 073 709 1991 073 709 1991 noma uye lapha kwi-Facebook page yethu iSound Doctrine Hub. Ungakhohlwa phela ukusithanda nokusilike nokusifollowisha. Uyazi-ke umphumela walo unolwazi. Queen kaDlamini Mdlems uthi amen bafundisi bemfihlakalo sesikhona etafuleni lenkosi uthi yo naze nayikhuluma indaba. We thank God for his word. Siyabonga kakhulu wena Queen Dlems. Umlungisi kaThwala uthi amen bafundisi bami, nginani nginilalele lapho ave ningikhulisa njalo uma nginilalela. UThixo anipha amandla okuqhubeka nokushumayela iqiniso. Lo ubhuti umlungisi kaThwala ehluhluwe kwaMduku, but uthi-ke ulapha eThekwini okwamanje. Sikwamukele nawe emoyeni, sawubona. Sawubona ma, ngicela ukhulumele phezulu nje kancane. Njani kodwa wethandwa zami? Uthandwa yithina nabo bonke abalaleli abakulalela bakuthanda impela. Umala injabulo. Siyabonga. Ngabe nikhuluma nani? Ngakithi siyabonga nje ukuthi uNkulunkulu unomusa uyazithanda. Wayisa. Akhe ukuthi olelo onganakile akagcine. Abheke ukuthi kwenzakalani nokuthi isikhathini. ZaNkulunkulu. Ngoba izinto zonke ezenzakalayo zisobala. Kunjalo. Lena-ke enikhuluma ngayo nje ngiqale ngalena nje yamasela amabili ayebethele noJesu. Makukhulunywa ngendaba yemisebenzi. Nali leli linye lithi lona kasesindise ngami ngoba phela yena unamandla onke. Uthi-ke lona omunye cha. Ungakusho kanjani lokho ngoba njobe lana nje akafanele ukuba silethele ngokwemisebenzi yethu. Yebo. Fanele.
manje manje sakhuluma kanjalo bekhuluma kanjalo seliyaphenduka leli linye lithi awu uze ungikhumbule embusweni wakho. Uthi Jesu kwanamhlanje ngizoba nawe. Lo muntu kwaba esebenzeni thina ngempela sibala ngokwemsebenzi. Waphela kwaba i-second alisebenzisayo ukuthi avume uJesu ngomlomo wakhe ukuthi yisoni. uNkulunkulu uyasithanda masivuma izono zethu sibuyele kuyena. Ikhona indaba engiyithandayo empumputhe uGathnewu. Gathnewu ngelinye ilanga uyahamba ney'xuku bayeza ukuthi kudlula iJesu. Uyamemeza uthi indodana kaDavida ngihawukele. Kathi nabathula uyamemeza uyaqhubeka uyamemeza ubabangela isiqepho. Kanti lona wayememeza kulo wayememeza kabanga isiqepho waba isiqepho kulapho. Wagcina uJesu esembuza ukuthi ngikwenzeleni. Uthi kuba ngibone. Kungabe thina siyazibona yini kulezi zinsuku zanamhlanje ukuthi sizimpuputhe na? Ngoba phela uma ngabe uzibona ukuthi uyimpuputhe uzothola ukuthi uthole usizo. Ungaziboni ukuthi uyimpuputhe usizo ngeke ulithole. Yabo. Yilokho nje kuphela engikushoyo. Dabi lapho ake siziboneni maKristu ukuthi siyimpuputhe simemeze kusenesikhathi. Sibonge mama. Usizo. Ngiyabonga ukufuna emaphephethweni. Sibonge kakhulu kokaMaduna lapha emaphephetweni iqinisa impela kiko konke lokasho emkhathini. Yeah. lento yobuKristu imnandi because ayikho imisebenzi okumele uyenze ngaphandle nje kokuvuma ngoba ukholwa. Sikwamukele emoyeni sawubona. Ebona inkosi. Baba Majola. Ngokuhlala kodwa ngizama ngiyashira. Amen. Mfethu siyaphila ngiyathemba nani niphile kahle ekhaya. Nkulunkulu nathi inkosi abansafa isikhathi sikaSeko eziningi izosebenzisa kuzo. Network yakho yimbi Baba Majola ihamba inqamuke mhlamba sizame futhi baba. Kodwa la asikuzwa kahle kepha qhubeka sizwe mhlamba uzama ukunyakanyakaza la umikhona. Sakithi ngibonga uNkulunkulu indlela enichaza ngayo yomusa ukuthi ngempela sonke baba umusa esikhona kuNkulunkulu ngokusindiswa ameni Jesu Kristu. Kuna lento baba uNkosi angazi nje ke nibuke khona umuntu baba omfundise ebekhali inyembezi baba ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu wamenzela umusa engenayo imfundo. Manje uma sebenchazela bathi yebo uyakholwa kodwa awufani nathi thina uNkulunkulu uza kakhulu abantu abafundile. Akabeza njengabantu abafundile. Ibona abam-understanda kakhulu uNkulunkulu okunabantu abangafundile. Iyangihlupa kakhulu emoyeni wami ufuna uqamba amanga baba. Ngoba mina bangikhuluma namhlanje nje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi insindiso ize ngomusa. Sibonga uNkulunkulu emseni akekho umuntu ongayigaja ethi kuba amandla akhe. Konke sikhona kube umusa kaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu esigeneleni nathi ukusibhekelela nemindeni yenu egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen baba. Imfundo akukho la eBhayibhelini ukuthiwa sihambe siye esikoleni. Kepha iBhayibheli izwi likaNkulunkulu liyasifundisa impela ukuthi asilifunde izwi likaNkulunkulu, sikukhuthalele ukulifunda izwi likaNkulunkulu, sizozithola abantu abangenacala abamsulwa, a workman who correctly handles the word. Now iyona ke imfundo la kakhulumi ngemfundo yase university
kuhle uma ikhona imfundo yase-university kuhle impela kepha it's not a prerequisite. uNkulunkulu azange athi fanele uye esikoleni njengabonkosi nabomkhathini uyofunda ugogoda ube neziqu hayi akukho lokho. Kepha izwi likaNkulunkulu, there's no excuse, ayikho nje excuse. Asikhumbule futhi bamajola ukuthi uNkulunkulu nanoma sebenzise abantu njengathi ukubhala izwi lakho, Mose, o-Esteri, o-Ruthi, o-Matthew, o-Luka, o-Paul, ngabala ngithini. Konke lapho uNkulunkulu ubezibambele yena ngomoya engcwele. Umoya engcwele uyena beka superintenda phezu kwako konke. Yena moya engcwele lo namuhla othi mawufunda izwi ebese kube uyena ukukhanyisa isibane ezwini ukuthi ulibone iqiniso. Ingakho la kulolu hlelo sithi funda ukuzifundela iBhayibheli, asisho enye into, because uma uyi-students kamoya engcwele uzosho lento uNkulunkulu afuna ukuthi uyisho, uzokhanyisa isibane kulento oyifundayo. Ngisho ungayanga e-university kunezalukwazi namakhehla, ngisho noma ungasakwazi ukufunda kube nomuntu okufundelayo akufundela izwi kaNkulunkulu. Umoya engcwele uyasebenza kanjalo. I think asikhahlele nje sinikize umoya omubi kaSathane ukuyikhukhumeza lo ongaveli kuNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu uzwa abantu abafundile. Into engekho nje ezwini. Asithathe nabalaleli emkhathini kusele nayo imizuzu emihlanu. Asikwamukele nawe emoyeni, sawubona. Lele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bonga uNkulunkulu ngohlelo. Sibonga. Afundisi bacotshwa bakaNkulunkulu. Siyabonga nangesihloko. Ngibuka nje lelizwi elinye kulehloko enikhuluma ngaso elilaphana kuJakobe chapter 2 verse 10 wakhona. Ukuthi impela uma umuntu ephula umthetho wodwa uyafana noyiphule yonke. Benjalo. Okuveza ngokusobala ngempela ukuthi uJesu wasenzela umusa. Akekho ngempela wayengakwazi ukuqualify ukungena ezulwini. Benjalo. Kwa. Siyabonga kakhulu befundisi. Ingosisi ngigcine njalo. Dlala lo emafakadini. Amen, siyabonga. Siyabonga mfoka Madlala lapha emafakadini. Kunjalo impela. Nangu enje kaShobeta athi shalom bafundisi bami engibathandayo. Siyambonga uNkulunkulu esasigcinile. Nginilalele futhi ave ngibusiseka ngeyimfundiso enisiyala ngazo. Ziyasakha kakhulu. Siyabonga kusho enje kaShobete lapha emolweni. Siyabonga nathi enje uthi siyabongelela mfundisi Nkosi nomfundisi Khoza. We are tuning in to our favorite show Inkosi Ngcine. Siyabonga kusho sisi uMetsi uthi we had a beautiful service today at church and worship was on fire. Ebese uMakhumalo isithando sethu lapha eMaritzburg eSmera. Sanibona abafundisi bami, ngiyabonga kakhulu ngiphinde ngikwazi kunilalela. Kungumusa kimina, ngiyabusiseka nisibusiso kimina ngiyikhathi zonke ngihleli nani njengenjwayelo. Ebese nangu omunye naye lapha ngiyacabanga ukuthi udadewethu lo uThembi kaDimba. Asikwamukele emoyeni, sawubona. Bamkosi ngibingelele babukhoza. Hayi ngihleli nanje manje sengaze ngathenga ithrow yokuthi nje base ngena nje ngihlale ngimlinde ngibathe. Ngiyazi-ke ukuthi ngizosipha ukudla kwendlebe, ngizosifundisa. Ngiyabonga kakhulu Thembi Dimba. Bonga thina kakhulu awusisithembu uthandwa yithi kufudumele la e-studio ngokuthi sazi nje ukuthi sihleli nani mhla kobanda nathi siwathenga ama-throw. Siyabonga kakhulu. Nangu omunye umlaleli asikwamukele nawe emoyeni, sawubona. Ngithemba nibe nosuku oluhle. Hayi nathi
sibe nosuku oluhle no-Andile indoda nami sesikhona ukunilalela. Bengifisa nje ukuthi ngelinye ilanga sike sixoxeni ngendaba yokushona komuntu njengoba ngichaza ukuthi nje kuhlukana komphefumulo nenyama umuntu uya la esebenzele khona either eHades noma in heaven. So-ke sisuke sisekhona isidingo sokuthi umngcwabo sithathe isikhathi ukwenza sayokwenza iy'nkulumo kade umuntu ehambele sefike la ekhona. Ngibona kukuhle nje emaSulmaneni uthola ukuthi umuntu ushona namhlanje engcwatshwe namhlanje before 12 sebeyamngcwaba eshonile sebeyamngcwaba after lunch. Akukho iy'ndaba zamamochwari angazi ukuthi bona benza kanjani. Okunye-ke ngifisa ukubuza ukuthi ngabe kwaqedwa yini mhlambe kubantu abebekhona ngalezo y'khathi ngama-70s late 70s kuyoqala ama-80s bekuba khona sikhula nje siseyingane sibona emakhaya kakhulukazi la umuntu engcwatshwa khona egcekeni uthola umuntu uma engcwatshwa namhlanje meshone namhlanje uyangcwatshwa ngakusasa or in the third day mhlambe sekuqoqene umndeni abakogoli hayi babengalindwa ngoba wayefika umuntu esezophonsa nayinqamuka ngiyafisa kodwa Mkhathini kodwa asithathe nangomunye siyakwamukela nawe sawubona. Angibingelele nami ngivuma FM Nkosazana ibhadi namhlanje ngiyongena nje la endlini ngithi ngiyaqhutha umuhle lawo sengithola seliyahamba kodwa akusenani noma sengihambe ngabamba okuncane ngiyembusiswe mangilalele lo hlelo liyangakha abafundisi usiwe ngomezulu la eNewcastle nasebona. Siyabonga kakhulu mfethu lapha eNewcastle ku 105.6 nangokugcina nje sanibona abafundisi ngiyabonga nikufundise namhlanje ngifunde okuningi. Mkhathini uma mphele ngiyacabanga ukuthi mhlambe asenze isihloko next week sokukhuluma ngokuthi izwi lithini ngokufa komuntu nokuhlukana nomphefumulo nala yakhona nokuthi sikhona ke yini lesidingo sayo yonke lemdanti esiyenzayo ngokwezwi phela likaNkulunkulu kunalama culture nama customs but sibona ukuthi abanamthelela moni kithina thina isindisiwe ngenxa yesikhathi Mkhathini 3 seconds lakho lokuvalelisa. Ngicela ukuvala ngoJohn 3 uverse 14 njengalokhu uMose wayiphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa ukuze lona lowo okholwa yiyo abe nokuphila okuphakade. Asibuke kuyena njengabantu bakwaIsrael babebuka le nyoka eyayiphakanyisiwe ukuze baphile singabuke yethu imisebenzi. Asingabuke yethu imisebenzi sibuke kuKristu. Kristu plus nothing. uKristu yedwa nje gelekeqe. Mina noMkhathini sithi asibonge isikhathi ukuhlala nani kusuka ngehora lesithupha kuze kufike manje ihora lesikhombisa. uNkulunkulu akakubusise nake sikushiya nako. Khumbula funda ukuzifundela iBhayibheli. Ngokwenza njalo awusona students kaNkosi noMkhathini kepha students kaMoya Ingcwele uqobo lwakhe. uNkulunkulu akakubusise sibonane nawe ngesonto elizayo.